Thanda ukubingelela abalandeli be-channel sisichaza ngamaphupho igama lami kuhlengiwe isibongo kwambotho-ke. Namhlanje nginesifiso nje sokuzoke ngichaze lokhu-ke, ukuthi uma wena kuyohamba empilweni yakho ube umuntu ophumelelayo kakhulu, iziphi izimpawu eziyokhombisa lokho ukuthi wena uyoba umuntu oyophumelela noma oyoceba kakhulu ngokuphiwa-ke abantu abangasekho kanye noNkulunkulu kuwe. Ukwazi ukuthi phela ulungise noma usimamise isimo somndeni wakho. Imaphi lawo maphupho ozothi uma ulele uwabone? Ngizoqala nje ngelokuqala, lapha kusuke likhomba khona ukuthi noma ingakumela impilo njengamanje noma ngaba nakho, kodwa isithembiso sakhona uma uphuphe lelo phupho bayakuthembisa ukuthi njengoba ungenalutho njengamanje bephumelela abanye wena ungaphumeleli. Uma uphuphe isitebhisi, ngane yakwethu ukhuphuka phezulu ngesitebhisi, bakuthembisa ukuthi wena kuyoba khona nje indlela ethize lapho okuyothi khona mase kuvume bona noma sekuvume Jehova noma sekushaye leso sikhathi noma ngalelo xesha lelo, lapho iyokwenzeka khona. Kodwa baqonde ukuthi lapho iyokwenzeka khona impumelelo yakho kuyoba yinto ekhuphuka iye phezulu ngokushesha, futhi uyofika ngokushesha kuyokwenzeka ukukhuphuka izitebhisi lapho-ke singaphuki-ke ngane yakuthi ukhuphuke nje uze ufike phezulu. Bakutshengisa ukuthi cha, khululeka nje, beka phansi umoya, kodwa kothi la mase kwenzeka khona kwenzeke ngempela, ufike ezingeni owakade ulifuna. Elokuqala lelo. Kuphinde kube yilesibili, lapho uthola ukuthi khona uphupha ibhanoyi. Ibhanoyi lisuke lichaza ukuthi wena uyoba umuntu ophakeme noma ohambela phezulu noma yakhe impilo. Khumbula ukuthi ibhanoyi isithuthi, ngane yakwethu. Uma kanjalo lisho indlela yempumelelo yakho ukuthi wena uyoba ngumuntu ophumelela ngale ndlela, uyoba uphakathi, uyoba phezulu noma uyophakama ngesimo sempilo. Impilo yakho iyoba ngcono ngaphezu kwabantu osuke uhlala nabo emphakathini. Khumbula phela ngane yakwethu ukuthi masuphakeme lapha usudrayivela phezulu, lapha phela siphansi, okusho ukuthi wena eyakho impilo uyobe ulapha phezulu ngendlela okusuke kuchazwa ngayo-ke ngesimo sesithutho osuke usibona. Njengoba sike sasho ukuthi imoto esuke ichaza isimo sempumelelo yakho, ngaleyo ndlela le moto osuke uhamba ngayo ichaza amandla wena oyophumelela ngayo noma amandla owenza ngayo izinto zakho ukuya empumelelweni yakho ukuthi izinto zakho zilunge. Ngaleyo ndlela nalo ibhanoyi basuke bekukhombisa ukuthi wena ngumuntu osezingeni eliphezulu ngokwesimo sakho sempilo noma sempumelelo yakho oyoba iyona, izinto zakho ukuthi azikho phansi. Kuphinde wena ngane ukuthi kube yilapho khona uthola ukuthi uphupha izinkomo eziningi. Izinkomo eziningi kusho wena ukuthi uyoba uhambe ube ngumuntu onomcebo noma onemali engaqhamuki endaweni eyodwa. Uyoba umuntu oyoba nemali ngokucebile, ingaqhamuki endaweni kodwa ibe yenzela wena inzuzo eningi. Uma kuwukuthi uphinde wayiphupha-ke uyincela, uncela ubisi lenkomo, kusho ukuthi ngane kwethu ubisi la sesalichaza ukuthi okuhle, kuwukuphila, kuyinjabulo, kuwukunotha. Ubisi njengoba nawe uyazi ukuthi uma umama wakho ukhala uke uncele kuyena mase liyasuthisa, luyikona konke. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyalazi ubisi. Ngaleyo ndlela bakutshengisa-ke ukuthi uma uthi wena uyakhala, ukhalela imali noma uyothi uma ukhala mase unceliswa ubisi, sho ukuthi imali kusho ukuthini? Imali kuwena sithi izinkomo, sithi imali izinkomo. Ubisi uma ukhala kumama, ngisho kumama wakho ekuncelisa nje, uyakhumbula wawuthula. Sho ukuthi uma uncela enkomeni, imali iyophinde ibe yiyona ekwazi ukuphatha ikugade wena ngokukuziphinda kuwe. Uyabona, uyothi nje shuthi uma ukhala uthi le mali engathi isincane, baphinde banezele ngoba uyancela. Yabona, imali yoba nayo yophinde iphinde izale enye imali ukwazi ukondla wena. Imali yobe unayo iyobe ikwazi ukuthi izale enye imali. Ngicabanga ukuthi ngibeka kanjalo. Kuphinde kube lapho kudoba khona izinhlanzi zofishi eziningi. Ngabe udonsa inethi noma ngabe ukhipha ngenethi, ngane yakwethu. Ake ngichaze kanje, inhlanzi nje uma iyodwa uyibambile, kusho ukuthi lapho sukhona into enhle entsha ozonikezwa yona. Uzoba nemali nje ozokwazi ukuthi uzondle ngayo kulezo y'khathi. Hlampe kubalwa iy'mali okwazi ukuthi ibe umholo noma kube imali oyithola njalo ngenyanga, mhlampe noma kube iy'mali eziwu-2. Mako ofishi abaningi ubabambile, kusho ukuthi wena ngane yakwethu uyoba nokungaphezulu. Abantu abangasekho basuke behlanganile bepha wena ngendlela eyisibusiso asuke bekunikeza sona. Ake ngiphinde ngichaze, uma udoba inhlanzi udoba emanzini. Amanzi bika ikhaya labantu abangasekho abaphilayo ekuqaleni, base bayadlula, basuke bedinga ukulungiselwa wena
izinto ezithize ofanele balungisele zona ngokwamacala emindeni nangokuhlukana kwakhona ngezimo zakhona zonke, kanye nemimoya esuke iphakama phezu kwabo ngawa befuna ukuthi wena ube udondolo nohambo labo ozokwazi ukubalungisela lezi zinto. Uma kanjalo uzibona udoba noma uphuma nabo ofisha abaningi kanjalo, bayakutshengisa ukuthi thina siwumndeni wakho owadlulayo sikunike isibusiso sokuthi wena uyoba ngumuntu ocebile kakhulu ukudlula abanye abantu, uyabona? Uma kanjalo ngane yakwethu unala maphupho fanele wazi ukuthi nje unethemba noma unesithembiso esigcina siphumelele ngey'ngane zakwethu, uyabona? Kuphinde kube futhi yila uthole ukuthi khona uphupha konje yini sengikhohliwe, kube yila khona uthole ukuthi khona uphupha mhlampe ubona o-cheese abaningi noma ngabe u-cheese isitaki so-cheese bakukhombisa ukuthi eyakho impumelelo fanele ngabe kade yalunga, kodwa njengamanje sekufike esigabeni sokuthi lokhu akade sasikubekele khona ngale ndlela ukuthi uziphilise sekuyisikhathi sokuthi wena uyobe usuyakuthola. Okwanamhlanje ngane zakwethu ngisacela ukuthi ngime la ngophinde ngiqhamuke futhi nokunye ngokulandelayo, nisaleni kahle.